ubani osebenza kaloliwe, ubani one-Big 5 because wabuya wathi wawuyikhalisa emcimbini wakho ngoDisemba, ubani wayene-event ngoDisemba, ubani owakhala kade bongabantu. Imina ngithi loyo. Manako esisiyenza uthi njengamanje sawubona amashudula, I think it's one of my posts engisanda kwapost, sawubona amashudula ubumuhle kwi-all white, bekushoda lo ka-Brentwood nesikhwili. Ubani ofaka u-Brentwood aphathe induku? Umodelikazi. Mangabe sesiphendula kuzothiwa hayi vele nani niyayifaka kumaskandi. Okay-ke siyathanda okay siyaxolisa ngokuyifaka kumaskandi, but yena yedwa indaba komhluphe ngazi, indaba enenkinga nathi. And imanager yakhe mangiyifonela umphathi wakhe weNongoma FM wathi hayi sisi ngizomkhuza unqubeko, kodwa uthi ubengasho kini, uthi akangazi. Ngithi mina akangazi, but akakwazi ukuthi umuntu osebenza kaloliwe uxoshisa abantu emsebenzini. Mina kunabantu la ku-Facebook wami abasebenzayo ngenxa yami. Makunama-post e-call center ngifone ngisho ukuthi kulama-post nani abasebenzayo ngenxa yami. Ngingogcina mina engathiwa ngixoshisa umuntu emsebenzini. Ngingogcina engathiwa mina. Sinabantu abaningi esibasizayo esibenzelayo ngoba suke singakwenzi for fame. Yes. Akuzona izinto esiziphostayo, kodwa uma ngabe kodwa umuntu ufuna athi ukunqubeka asitshele ngezigwili. And mina ngikwazi ukusuka ngiyothi hayi njengamanje sekukhona umuntu esengimtholela umsebenzi, yabo. Nangumfana engamficelela e-station ngaposta, yabo, ngaposta kwi-page lami. Bamsiza lowo mfana lokho. Uma ngabe nginenhliziyo embi ngaleyo ndlela ngilala nabaphathi bese ngixoshisa abantu. Njengamanje ngoba bayangizwa nabo. Uma ukuthi ngempela ngiyayenza leyo nto, ngabe ngisithatha isiphindi sokuma ngingene la ku-live ngivume leyo nto ukuthi hayi nakho ngiqanjelwa amanga, because ngabe bayangazi. But ngisathuka namanje akumnandi. Mangase unqube ebizwe la engibalela abantu engabaxoshi emsebenzini. Akumnandi ukwethuka. Yabo lo mfana unayo indlela yokusenza ukuthi sithuka. Of which singathuka isonto lonke or even 2 weeks. Singathukwa isonto lonke. Ngicela ungangibangela isicefo wemvula wena umvula ngazi inofollow ungino. Ngangibangela isicefo. Nje singathukwa ilandela amanye njalo. Unqubeko he even posted into ngesikhathi ephuma ephepheni uzothi bamfake esishombeni esincane umpintsheki futhi uya-enjoya. Okay, akangagcina-ke lapho. Noma wesithi ingoba umuntu wesilisa or noma yini. Unqubeka akanqondi ukusibiza akathi lama-influencer akhona. Cha mina anginandaba ukuthi mhlawumbe owesilisa noma wesifazane ngoba angimazi kahle ukuthi uyiliphi, because akekho umuntu ongenza kanje, but isizathu yini? Isiphi isizathu? Mina uNqubeko angikazi ngakhuluma naye, yabo, ngoba uthi awumazi. Angimazi mina uNqubeko. Ngamazi uNqubeko mhla ehlekisa ngegama lami mhla ngithukwa, ngoba ngitshela ukuthi namanje mangase ngene kwi-inbox yami ngisengathola i-inbox ethi ngixoshisa abantu emsebenzini. Ngilala ne-manager ngisengangena kwi-post yami ngibhala i-post ngenxa kaNqubeko. Nabasebesho bethu senkolisile akashaya umuntu elele phansi. UNqubeko ufika kuthuke or ufika poste something ngawe bese ehamba ephejini lakhe lokho ehleka ukuthi sekuthiwa ebuye ezothi uyaxolisa akhulume ngayo ke leyo nto trend anganoma i-trend angazi angimazi mina uNqubeko angaze ngimbone sidalo. Nanokuthi ku-Facebook, yabo, mina anginankinga mangithuka umuntu wesifazane, but ayikho into engiphatha kabi njengokuthuka umuntu wesilisa ku-Facebook ezosithuka ngokuthi sizele. Asikaze sifihle vele ukuthi sizele yini nerongo zalo. Akaze sisho ukuthi asizele, yabo. Akakwazi ukucela ukungena ngoba sisakhuluma. Thina ngakithi ngeke ulibone idushu lenza why uNqubeko kumele phela ngakini ma ukuthi umuntu osezele akabe saqhubeka nempilo ku-right, angeke thina singaqhubeki nempilo.
yini eyenza ukuthi uNqubeko angasho ukuthi madoda ngicela uqashwa nami kubahleli bemcimbi? Sithukelani mina mangase manje uNqubeko mina mangabe exolisa kumina angifuni athi uyaxolisa, angifuni angene la ku live athi uyaxolisa, ngifuna eze la emsebenzini elethe abantu engabaxoshisa emsebenzini, elethe imanager engalala nazo ukuze ngixoshise abantu. Umbuzo wami uthi wesisiyenzo, Abhala ngegama lamuntu. uNqubeko yini le emnika igunya lokuthi azathi uthi thina siyakhwelwa, thina siyakhwelwa, thina ngokukaNqubeko siyalalwa thina kuyo. Mina ngize ngithi mina nginongalali, kade kukhona ugogo, uyakhumbula ukuthi ugogo bekhona, nginongalali kube ukuthi ngibuya kwi-event kumele ngiphinde ngivuke ngihambe. Kodwa into evela kuNqubeko ukuthi thina silala ney'gwili, sisigwili zesinika imali, siphulule amakhanda ey'gwili thina. Iy'nhlamvu ezisithukayo andipost esuke iposte uNqubeko ithi vele niphulula amalundo ey'gwili. Why? Sibe sebenza kanzima. Ngoba kwenze njani? Bezothi abantu nimenzeni? Ungamenzani umuntu ongamazi? Asimaze lapho, Ungamenzani umuntu ongamazi? Umuntu owamazi ngoba nakhe esehlekisa ngawe ku-Facebook. Umuntu owamazi ngoba mina nakhe ngiqale lapho ukwazi uNqubeko ukuthi njengama nayo into engiyishoyo, ngize ngithi angazi noma u-obsessed or what. uNqubeko uyabona ukuthi angikho right because ukhulume lento ayenziwe, wenze yonke lento. Ngiyakuveza ukuthi angeneme ngendaba kaNqubeko. uNqubeko usidelelile okokuqala. I even deleted izinto esasizikhuluma ngoba wathi uyaxolisa. Ngadecide ukuya kuma-post ngadelete. Esebonileke ukuthi angikho right uNqubeko, yini edala ukuthi angifake kwi-story sakhe afake ingoma kaMjolisa for wasesuka lapho waxhaphaza umodelikazi, wadelela umodelikazi laphana, wathuka ngoBrandwood. Uyabuya manje uzokhomenta esithombeni sakho uzothi bekushoda lo kaBrandwood nesikhwili, ebesethe yena uyena muntu azana naye, uyena mngani wakhe. wena muntu amazi. So uNqubeko kumele asixhaphaze, sithukwe. Mase sithukiwe aphinde buye ezobhala ipost kube ngathi thina siyamsukela noma siyagwela emakhanda. Mangabe usuyiphendulela bese abantu ku-Facebook hayi miyeke ungamnaki. Azizweli ngithi mabengasho ukuthi miyeke asibona abantu thina. Mebengasho ukuthi miyeke ungamnaki, bathi ukuthi nani niyathanda ukukhuluma. Njengakuphi la khona esisuke sikhuluma khona, sikhuluma into ngoba thina sibhalela amahlaya, masibhalela amahlaya umuntu asipostele umsebenzi wakhe. Uyasibhulisha uNqubeko guys, uyasibhulisha. And into engiphatha kabi namanje ngiyasho, indaba uNqubeko engakaze adicilele isithunzi somuntu wesilisa phansi. Kushuthi kuye kwethina kuma-events beqasha uNqubeko kwathi nasilala ney'gwili. Iziphi lezo y'gwili kesilala izolo ngoba dekiwa kuyigcwalisa kunepost eyafakwe Lady House kwathiwa mina ngizobe ngingekho endlini, into yami izobe ufutha ngoba ngizobe ngilele ney'gwili. Ngenxa yakhe uNqubeko kwazi ukuthi avule iground lokuthi sithukwe kanjalo. Ayekwe yena asibone abantu njengamanje sibhalwa ko-Lady House, siposte ngo-anonymous sithiwa silala ney'gwili thina. Sizokwazi ngani noma uyena uNqubeko osuke siposte e-Lady House? Ingoba asinaba abantu futhi nakhona ukuba abekho abantu abasilwelayo. Ngiyabonga ukuthi kunabantu abahlezi besesayidini lethu, abanye asibazi asikazi sababona behlezi besivikela. Kodwa ngobani asibona abantu thina iy'nhlamba ayizweli ezethu iy'nhlamba. Kube khona abantu besifazane vele abangasithandi. Kube khona abantu besifazane abangasithandi. Asinankinga-ke nalokho, kodwa uma ngabe uNqubeko esekuvezile ukuthi thina silala ney'gwili bese kuba inhlamba yethu unomphela. Siney'nhlamba zokuthi silala ney'gwili esinakho ingoba senzelwa amadoda. Engenandaba ukuthi uNqubeko sisebenza kanzima, akaze aphoste umsebenzi womuntu, akaze aphoste ukuthi usebenzile wenza 1 and 2 uNqubeko. Phela nje into ayenzayo uyasidicelela phansi. Ngobani umbuzo wami lo ukuthi yini lesiyenze kuyena? Mina angimazi, angikaze ngize ngibone, angikaze ngize ngihlangane naye ngoba ngisho ukuthi ngamazi ngaleli langa esevula inkundla yokuthi ngithukwe ku-Facebook kwawumazi kwami uNqubeko. Mina ngimqale ngesikhathi abantu besimenshina ngoba phela abantu they know ukuthi obani abantanta kumaskandi bese bethi abantu ningabanaki abantu, miyekeni ningamphenduli. Why? Ngoba uNqubeko umuntu wesilisa uzomela aqale. Ngize ngiyasho mina sisiyenza uNqubeko mawukuthi uNqubeko mina ufuna ukungishaya ngamana ngishaye kuze kushone ilanga. Anginandaba nalokho mina.
asho nje athi ukuthi mashuthi Yabo la njengamanje wenza la ngikhathele ngikhona. ukubhlokha abantu abazongena ephejini lami bezongena ephejini lami bezongitshela ukuthi mina ngilala ney'menenja. Kusho ukuthi kahle kahle umuntu wesifazane mina la ayikho into engiyifihlayo. Okay, angiphileli vele abantu but uma ngabe ngisemsebenzini benginokwenza ngisho i-live ividiyo ngisebenza ngivuke ekuseni ngiye emsebenzini but akwanele lokho kwabanye abantu besilisa akwanele kunqubeka ubonisa ngoba ngize emsebenzini ngisuke ngizolala nemenenja ngisuke ngingazile ukuzosebenza. Umbuzo wami wodwa obheke inqubeko noma ngathiwa-ke silala ney'gwili, alright, nakho-ke thina silala ney'gwili ukuze sibe nakho. Yini ekanqubeka sifike siyithathe siyoyisebenzisa ekulaleni ney'gwili? Uyena kuphela okumele azokhuluma ngathi akhuluma ukuthi silala ney'gwili, uyena kuphela. Ebantwini abangaka besilisa uyena kuphela zolo lokhu kade sithenda thina, mina isithombe sami was-trending, sibizwa ngayo yonke into. Sengikhathele, ngiyasho ngithi sesikhathele inqubeko bese sesikhathele. Into engiyishoyo ukuthi kungcono uma ngabe kuwumuntu wesifazane. Abantu besifazane bakhona abasekanayo, bakhona umuntu uthi akamthandi nje for no reason. Ya, But kube mase ukuthi akakuthandi. kuyindoda akuzwakali kuwumfana njalo uhlezela njalo umfana uhlezela ngobani? Isiphi isizathu? Isiphi isizathu? Ngize ngithi mina Isiphi? wena sisiyenzi uyasebenza and stuff. Mina nomodelikazi so MC angazi ngizwa kuthiwa naye u-MC. Siye sithini masiqashiwe sifike sithi ningamqashi unqubeko. Sifike sisho njalo sithi miyekeni unqubeko ningamqashi. Yabo mina akekho umuntu ongakwazi ukuyimela njengami. Mina yonke into engiyenzayo inesibhili phakathi inokulala. Ayikho into engiyenzayo mina esuka emandleni nami, ayikho. Mina kunabantu abasevasithi ngenxa yami. Kunomuntu mina osukayo ahamba ayowasha ayoklina ayephi ngenxa yami. Kunabantu abalala bedlile ngenxa yami. But ngeke uzungibone ngize kwi-social media Ngize mina sengisize bani. Ngiye ngithi mina noma ngakuthiwa asithole imali etheni, but sinabantu esikwazi ukuba-support. I have ama-families okumele ngiwathengele ukudla uma ngisebenzile. Kwamina guys sibadala, siney'ngane, sinemindeni, sinanabantu esithandana nabo. Athini umuntu wakhe athi uyahamba uyafica uphostiwe nathi ulala ney'gwili. Mayethi uyabhekisisa uyalandelela vele nalo muntu osho lokho ukhona kule nto yamaskandi nani. Kusho ukuthi umuntu okwaziyo. Mina unqubeko siphume ephepheni naye, saphuma ephepheni nomodelikazi. Mina ubaba wami emdala kabi bafethu. Ubaba bayamazi, abamaziyo shushu ubaba kahlukani nephepha. Usemdala. Usezongena ephepheni ezothwangilwa izimpi nakhona zokuyidefenda ngithukwa. Esezwa kuthiwa ubaba esefunda emaphepheni ukuthi ngilala ney'gwili mina ukuze ngibe lento engiyiyona. Ngithi bekukephi? Kumele ngichazele ugogo sithuka everyday. Ugogo ela endlini ngithi mina gogo, uma uzwa noma isendleleni uma usubuyela ekhaya, you have to know ukuthi abantu abasithandisisi. Vele uzozwa nanoma yini. I know awunayo ifoni, awazi lutho ngefoni, kodwa bazokutshela. Impilo engakhetha ukuyiphila injalo, yabo. Sithukiwe, yabona kula masonto adlule, ayikho inhlamvu umuntu alale engayitholanga. Ayikho inhlamvu umuntu alale engayitholanga. Siyazama, siyahlanganisa abantu besibuka ukuthi siyazama, asilali. The reason why masiyosebenza siyaposta it because sisuke sifuna ukuveza ukuthi nayi into esizama ngayo. And wenza sure ukuthi unqubeko u-atheka uwena umodelikazi mina. Because uyazi ukuthi vele mezothi silala ney'gwili kuzothiwa vele kufanele kunganiba osisi. Mina umbuzo wami ukuthi iziphi lezi gwili esezikhona kumaskandi njengamanje? Ezingenankinga nokuthi zishintshane ngathi sobathathu. Iziphi lezo gwili? Uyazazi unqubeko. Iziphi? Uyazazi. Iziphi lezo gwili? Iziphi? Khona njengamanje khona abantu abazothi ubengeke angisukela, abekho abantu abangisukelayo, ayinuki ingosi wami. Okay-ke ku-right, but kuze kube nini evula inkundla yokuthi sithube? Kuzoze kube nini?
kuzoze kube nini? Njalo okay, akekho omunye umuntu obengakubona lokho ngaphandle kaNqubeko. Uyena okufanele Uzosuka yabona manje uzosuka ubhala ipost athi yena akashongo gama lamuntu. Kube khona abantu abashoyo ukuthi hayi vele enenxeba iyathunukala. Angeke ngithi ngisebenza siba u3 kukhona ugqoka ubrand ukuthi kukhona nababantu osebenza bathi kaloliwe. siyakhumbula nto. Mina guys ngi-screenshotile istory sikaNqubeko engifakile ungifake kwi-story. Ungawafunda ama-comment. Unqubeko ungifake kwi-story for ini. Mina ngiyafisa bandla sengizohamba ngiyosebenza nakhona kunqubeko angikuyosebenza ngiyolala nesigwili. Ngiyafisa unqubeko mangabe ethola ithuba nkosiyami size la emsebenzini ngisenawo ama-post akhe. Ngisenawo ama-post enginikeze nje abantu engabaxoshisa emsebenzini because sengikhathele ukuthiwa ngalento. Noma engasangibonisanga ki-manager le engilala nayo ukuze ngixoshise abantu enginikeze abantu engabalahlekisela ngokuthi bephelelwe umsebenzi. Into engizoyisha sisiyenzi before ugoduke. Ngiyazi ukuthi uma ngabe thina sisaveza ukunganami kwethu, uma siveza ukunganami kwethu, kukhona abantu abathi niyamsukela kanjani njani. Ngithi mina uma unosisi, unomama or unomntwana wentombazane, one day uyayifila into kanjalo. Because abantu abafana noNqubeko basazoqhubeka. And uma ngabe wena ukuvuna ukudicelelwa kwesithunzi sabantu besifazane kulungile. Kodwa into engiyishoyo Nqubeko asisathandi. Ngicela ungaphindi upost into engami, ungafaki uyenzi, ungamfaki umodelikazi. Kuze sibe yabo njengamanje siyothukwa vele. Kumanje siyathuka. Just because of uNqubeko esingamazi ngisho ukumazi singaze simbone ngisho ukumbona. Kuzothiwa hayi besenzisa bayazenzisa warawara. Ubani ongazenzisa ngokuthukwa bafethu? Ubani ongazenzisa ngokuthukwa? Yabo nje ngiyadlala. Ngihlezi ngithi mina mayethi ngidlala ebekuhlambalaza. Udlala nobani? Uthe mawuqala umdlalo wathi udlala nobani? Udlala ngokuthi mina emsebenzini angisebenzi ngifike ngilale nezimenenja za-Transnet ngixoshisa abantu. Ukudlala lokho oku-right. Thina kuthiwa siney'gwili zakamaskandi. Obani kumaskandi? Obani igwili? Mina ngifuna nje esisodwa nje kuthiwa nasi siqhumama ngumaskandi. Obani? Obani lezo y'gwili lezo? Nqubeko ngiyaphinda futhi Nqubeko sengikhathele. And this is my first and last life. Ngikhuluma ngoNqubeko. Mawukuthi ufuna i-trend, it's okay. But namanje ngiyasho. Inongoma FM. Yabo, sorry ukuvala ulimi. Nqubeko. Okwazi ukudicelela isithunzi sabantu besifazane phansi. Isasigcinele yena. Uyabona abathi yena usebhalile ipost uyaxolisa. Akaqala ukubhala ama-post. Akaqala ukubhala ama-post. Ufike enze lento evula inkundla yokuthi nisuke angalifaki igama lomuntu. Bese yobhala ipost esedilithile exolisa. Lento ayenzayo into ahlale yenza. Mina umbuzo wami ukuthi usebhalile ipost uxolisile. And inhlamba izobe ingasukile. Obani igwili? Labahleli bemcimbi abazigwili. Obala sesingenza umcimbi. Sikuthengisa amathikithi. Isigwili. Oba lezo igwili. Shuthi ishintshana ngathi igwili. Hayi bafethu hayi. Kumanje yabona angena yedwa uNqubeko. Khona omunye umfana nje kumanje sizomfaka thini ku-live? Ubezokhuluma nini nathi ukuba simfaka ngaku-live? Sizomfaka ezohleka. Aka request umodelikazi angiyibone request. Kuzoze kube nini? Kuzoze kube nini? Yabo kumanje kade enze live la idlala ingoma kaMthandeni idlala iParis wara.
Ayisho ukuthi ube happy. Esebonile, angithi ubesebonile ukuthi uthe uzokhuluma. Yeah, waseyiqala Yabo bese yena-ke ngiyitshelile ukuthi i-live. indaba yanqubeka uzothula. Futhi yena ayikho into emjabulisayo. Ayikho, yabo nje ayikho unjani, ayikho into emjabulisa njengalento eyenzakalayo njengamanje. Ujabulile Ayikho. vele. Ujabulile. Modelikazi, ngimkunyazi. Ayikho into emjabulisa njengamanje. So, Yabona yabona into engiphatha mina kakhulu manje yonke ngisasho lento mina le. ngithi labo anonymous abasithuke ladies house kungenzeka ukuthi unqubeko ngoba hayi Yabo nabo laba bathi uyasithuka. nangexolisa. Oh, siye ukukhuluma ngoba unqubeko useyaxolisa. Singasaphawuli nezinto ezisihlukumezayo ngoba unqubeko useyaxolisa. Njengamanje izulu liyaduma night ngizosebenza, but ngokuqalalwa ngizoxoshisa abantu. Ngilala negwili. Uma ngempela ngize la emsebenzini nginesigwili sami. Mina namanje ngithi uma kuhlala emqashweni mina ngihlale elokishini. Ngifunani? Ngikhandlelani uzosebenza kanzima. Ngabe ngitshena nje umuntu onesigwili ufana nami. Nginey'gwili engilala naso ukuze ngithole imali, but ngike ngaswela imali yokuthi kuphume idiploma yami. Kwashawo 10 esihlala u2 years ngikweleta, kwashawo 10 rand kwaphuma leyo degree. Kodwa uma ngabe umuntu enenkinga mangithi ngicela nihlanganise bakwethu ethile ngaba ngivele ngimthengele ngoba phela nginegroup. Umuntu oyitshela ukuthi nqubeko ndlela ubone ukuthi kule yalokhuzana imayelana nani. Modelikazi akaveli ngithi ngifuna ukum-accept. awuzame ukum-eda wena. Akaveli ngisho kulabantu ababukile. Akaveli yazi sisini. Akaveli. Hayi mntasa akaveli umodelikazi. Akaveli. Oh, singibona. Nomunye umuntu orequestile angazi. Suka. Akuyena kodwa umodelikazi. Namfonela umphathi wakhe. Ngiyayidinga ukuze ngiphinde ngibike udaba olufanayo because unqubeko ubukeka ngathi uyalwa mpela noma singamziba kuthi uyaxolisa ini meyekeni simzibe unqubeka avule igrawundi lokuthi sithukwe bese eyoxolisa. Uma singathi siyahamba endleleni sizwe sesilinyazwa or sekwenzakalani bese sithi thina asazi kwenzakaleni. Ithi mina namanje ngisasho sengizowuvala ulive unqubeko mehalela ngenduku akasho nje ukuthi eyinikela nje kuyena sengihalela ukukubona oright woza ke inqubeko uzongiphona.
ngampela ayikho thina into esake sayikhuluma ngonqubeko, ayikho into esake sayikhuluma ngonqubeko. Manje ngibhale kahle ipost ngathi unqubeko mhlawumbe engangitshela yini ayibanga nami. Cause sengikhathele kunalokho wagijima wayokwenza o-live waphosta wenza wasengifaka kwi-story. Ingakho ngithi maybe he's obsessed ngami, I don't know. Uzongifaka uzothi sithanda sami mayidululu esithombeni sami. Uzodlala ingoma ethi mayidululu ntontoni. Ngoba yini? Mntasa sovale lo live lo. Umadelekazi akangeni. Hamba osebenza wethu ahambe yolala ney'gwili lapho. Nami sazoyicingela iy'gwili. Uyagijima uyoxosa kumavuni. Unqubeka uyitshela ukuthi lento it's about i-comment yakhe yakamavundla ntontoni. It's about us. That is why ngingakaze ngimenshine lutho nomavundla phakathi. Ingathi lento le. Isikhathela abantu besilisa abafana nonqubeko abayitshela ukuthi umuntu wesifazane efuna aba udomethi ngoba njengamanje into ayenza uyoxolisa kumavundla, hhayi kumashudu la ayikuyena. Kulungile-ke kodwa nqubeko uma ukuthi iyakujabulisa nje lapho ngokuthuka kwethu. But thina siyakwazi ukuthuka sivuke ngakusasa siyithuntuthi siphinde sizame. Uthuke ngenhlamba ongeke ukwazi siyozama. Esethukiwe wabizwa ngayo yonke into aphinde akwazi ukuphumela eminyango. Sisiyenza uvala imayikhi angazi wenza le yokuthuka kwethu kanqubekana kumanje angazi ngize ngamblock uthathile iprofile yakhe wayenza iprofile pic i-cover photo wazoshaya u-cancelled wayeseyasho ukuthi hhayi kuma-comments uma bembuza lona ulala ney'gwili asayi thina kumcimbi wakhe. ngenhlamba kanqubeko. Ngowazi ukuthi unqubeko thina kumaskandi asuke singasebenzi. Suke siyolalwa noma suke emsebenzini njengoba ngila emsebenzini nje angizile kunqubeka. So sengiyahamba bafethu ngiyosebenza kulaba abahlezi besilwela Nkosi yami bakhona. Kakhulu. Yabona futhi kube kuthiwa abekho abantu abasilwelayo ku-Facebook. Mina ngaba angisekho ku-Facebook. Kube kuthiwa abekho ama-inbox ade ngiwazi akuyigcwalisa ama-inbox ade ngiwazi ngigcina ngiphendula and ngase ngikhathele. Ukuphendula abantu abangithukayo.
So kunabantu abasilwelayo ongakazi babone ongakazi uhlangane madoda-ke kukhona konke akananto abanakho konke lokho. Uma unendoda ezothi mayithi obani lezi igwilo lala nazo kwaphela lo mfana kusho ukuthi uyazi